uyabona? Ayintona yami, ngiyakuthemba. Okay, mana ngicela simazise ubaba futhi awuthi ngifonele out yami yazi ufethu issue yazi ngizofonela ubaba yazi manje kumele ngimtshele ukuthi okay vele obvious ngizalani. Okay, yazi cela ukuthi sobalanda bafethu khona abafethu ngifuna ukuthi banyazisa kancane yabo. Okay, so hamba sithi ukuthi uqhuba ncane. Ngizongempela le right boy. Okay, boy, kuleya sambe mfethu sobuye sikhulume lo isondela. Ready. Fight. Hey,